Sizofunda incwadi yokuqala yomphostoli uPaul kwabaseKorinto. Sahluko sesibili ivesi lesishiyagalolunye. Ifundeka kanje: kepha njengokuba kulotshiwe ukuthi lokho iso engakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhlizweni yabantu yomuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Lokho iso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhlizweni yamuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Ngangethembisile ngesabatha eledlule ukuthi ngifisa ukulanda indaba ethile kuyo indaba kaShembe, ngoba njengoba sikhuluma nje siqhubeka nakho ukulanda indaba kaShembe. Umsebenzi wethu omkhulu esethweswa ijoka lawo selokhu kwafika uShembe kulelizwe. Wonke umuntu noyembethe ngubemhlophe nongayembethe ukulanda lokho akwaziyo ngoShembe. Ukube kuyenzeka ngabe usuku nosuku akukho esikhulumayo, silanda indaba zezinto uShembe afike ayikhuluma kulelizwe lakithi nafike azenza kulelizwe lakithi, ngoba indaba eyisimangaliso, indaba engafani nandaba, indaba engakaze yenzeke ndawo nonke kuzoyilinganise nalutho. Ngiyadabuka mina ma sehluleka ukuyithatha le ndaba njengaleyo ndlela, sehluleka ukuyilanda njengendaba engakazi vele enhlobo emhlabeni. Isimangaliso sokuthi uNkulunkulu wathanda abantu abangelutho abaseyithendeni zomhlaba wonke ababukeka beyize ebusweni bomhlaba, weza wahlala nabo waziveza yena ngezenzo zakhe ukuthi ngempela ufikile emhlabeni, uyasebenza phakathi kwalabo bantu, uhleli phakathi kwabo kwaze kwaba sekugcineni. Umsebenzi wethu kakhulukazi thina esingamaNazaretha ukuba usuku nosuku sizilande lezi ndaba, ithuba nethuba esilitholayo sizilande lezi ndaba. Nabantu abanye abangayembethe ngubemhlophe nabo bakhona abanazi indaba zenkosi yasekuphakameni. Ngiye ngithi cishe awukho umuzi okhona phakathi kwalelizwe lakithi ongenayo indaba yenkosi yasekuphakameni. Manje ke noma ngabe uyembethe ngwemhlophe ungaphansi kwaleli joke ngishoyo, uma sewulizwile ufanele ukulikhuluma, uma usewubonile ufanele ukufakaza ngakho.
ngoba kwabonakala asikhulumi inganekwane yezinto mhlambe esizwa kuthiwa zenzeka ezweni mhlambe elinye yindaba ezenzeka ezweni lakithi emzini esezweni lakithi engahanja ikhonjwe enabantu abazizulwane bakhona abangafakazi ukuthi lezi indaba nempela zenzeka kulomuzi. Angazi mina nangesabathe edlule bengazi bengikhuluma ngithi angazi ukuthi ayibatshazangani lento. Yini udumo luyethe, yini lidangale udumo, yini kungabatshazwa njengoba kufanele okukhulu kangaka okwasehlela. Abantu abangehlelwanga lutho bababaza imicabango yamakhanda abo, bayidumise baqoqane babe baningi, kodwa thina esehlelwa into esasingayibizanga esingazi ukuthi yasehlela kanjani, eyasehlela ngothando lukaNkulunkulu, siyehluleka ukuthi sibabaze sidumise njengoba kufanele. Akufanele kusukela ngelanga uShembe afika ngalo lapha sayizwa indaba yakhe, fanele ngabe ayikho enye indaba esabuye sayikhuluma. Fanele ngabe izilimi zethu zonke zahlanjululwa kukho konke ezazi ukukhuluma ngalezo insuku, sibuyele ekukhulumeni lesi simangaliso sendaba esehlela ezweni lakithi. Indaba ebengifisa ukuyikhuluma indaba yokufika kaShembe ezweni laseNhlangwini, ukuthi ufike kanjani. Mhlawumbe indawo ngeindawo uma uNkulunkulu esiphi ithuba sizode sithinta ukuthi uShembe wafika kanjani, ma wafikela emzini othile, wafikela emzini wakubo, wafika kanjani, kade kwenze njani. Ayiminingi imizi afika kuyo mahala, kwakuye kwendulelwe isimangaliso esithile esikhulunywayo bese efika esigcwalisa yena siqu sakhe mayisefika, kukhulunywa indaba ezayo engakholakali inhlobo ukuthi khona into enjengaleyo efana nenganekwane, bese efika eseyigcwalisela yena eyenze njengoba ibikade ikhulunyiwe. Ufika kaShembe endaweni yaseNhlangwini, ufike efikela emzini wakwaShibasi. Khona indoda okuthiwa uTsisa Shibasi, ilapho uShembe afikela khona, wafikela emzini wami. Kodwa engakafiki kulomuzi, ufika ngendaba ende, kodwa engizozama ukuthi ngifinqe bebishana. Namadodana amathathu asebenza eGoli, eyodwa yawo Jeremiah. Laba abantwana ekusebenzeni kwabe eGoli hlale lo Jeremiah bese gule nje kakhulu abangwe nezipho. Uzanywe lokhu angasibi, agcine umphefumulo wakhe usishiye isidumbu. Okusho ukuthi afe. Ubufakazi ukuthi wayesefile eqhamuka kuye ukuthi ngahamba, waphuma umoya kaJeremiah washiya isidumbu, wahamba waze wayibona esesezulwini. Kodwa mina ngithi wayesesephakamile, ngoba izulu lethu thina ama-Afrika kusephakamile. Noma uyathanda
noma akawuthandi noma ungaphuma ubheke entshonalanga noma ungaphuma ubheke eningizimu noma ungaphuma ubheke izulu lethu thina ama-Afrika lisekuphakameni. Ilapho kothi masihamba khona umphefumulo wehlukane nenyama, ilapho esiyohamba umphefumulo wethu ubheke khona. Ngisho ngabe uyakwazi ekuphakameni, ngisho ngabe awukwazi ekuphakameni, uyoyifica umi emasangweni asekuphakameni. Indaba ke ukuthi uyongena yini noma awuyongena. Fanele ngabe sicabanga leyo. Naba ngaphakathi ekuphakameni fanele bacabanga lokho, naba ngaphandle ekuphakameni fanele bacabanga lokho. Ngamhla icilongo likhala libiza umoya wakho, mawusufika kula masango, umlindi wamasango ophathe okhiye uyokwenama yini ngawe ngendlela yokuthi ngena ngangena. Lo mfana wayengasiye uNazaretha. Ngifuna ukuthi nizwe kahle leyo nto. Kodwa uma ehamba uhamba uze eyofika emasangweni omuzi wasekuphakameni. Nginesizathu esenza ngithi wayesemasangweni omuzi wasekuphakameni. Moya wakhe phumila kangenyama. Mayefika khona kulamasango ufica kumi umlindi ngokusho kwakhe. Wayengakamazi ushela. Thingafica umlindi ephethe okhiye. Uthi ngifuna ukungena, umoya wami ufuna ukungena. Uthi kimi lo mlindi uzongena kanjani ungayembethi ingubo emhlophe na? Bayimweseli lo mfana. Bazi ngengubo emhlophe. Abanye abantu bayixolela bathi hayi siyazi indaba kaShembe siyomiswa kanjani ngayo. Cha. Nangu uJeremiya Shibasi. Waye umweseli engayazi indaba kaShembe, engakaza afika uShembe enhlangwini. Kodwa lithi izwi lenkosi yasekuphakameni uthi ngoba ngamfica embethe kube emhlophe lo muntu. Uthi manje ngimbuke ebusweni uyisimo sika Jesu. Kodwa umuntu omnyama, ngathi uJesu lo esiye simbone ethomini, kodwa umuntu omnyama. Neyinwele ngezomuntu omnyama, nentshebe ngezomuntu omnyama. Mehlo akhe cela usizi. Waye njalo uShembe. Uthi waye sethi kimi, mntanami, ukukholwa kwakho ebandleni lakho bekwethembekile, bekungaswelakale lutho. Ugcina yonke indlela yokukholwa kwakine wese, kodwa inkinga enkulu ingubo emhlophe awunayo, ungayembethe. Uthi mawungena esontweni ungene uze ungembethe. Manje kawukwazi ukungena la. Awukwazi ukungena emzini kaNkulunkulu ungaphandle kwale ngubo emhlophe. Uthi ke uyongena ngokuthi uyembathe usesenyameni emhlabeni. Ngamhla umoya wakho uphume kade sewuyembethe. Angikhathali ukuthi ulibandla lini. Sho njalo. Hayi ngakafika uShembe. Ngikholwa ukuthi athi akakhathali ukuthi ulibandla lini. Wayisho ngoba kakade enhlangwini lali ngekho ibandla lamaNazaretha. Lali ngekho ibandla lamaNazaretha. Uthi ke buyela emhlabeni, buyele emuva uyofuna le ngubo emhlophe. Ufike uyembathe. Sekuyothi ke uma kufika isikhathi sokuthi umphefumulo wakho uyabizwa,
uma uqhubeke ngokuhamba okuthembekile ekukholweni kwakho njengoba bewuhamba, ngoba into eyodwa eshola eswelakele kuwe ile ngube emhlophe. Ngathi ngabe singayeyi ngube emhlophe, noma uyakholwa uMnazaretha noma uSiyaretha, ngathi ngabe singayeyi le ngube emhlophe, ngoba ibukeka ngazuthi noma ungakholwa kube njani iwukhiye wamasana, ngoba uShembe lo ambona angakamazi uthi mntanami ukukholwa kwakho kuqondile kodwa awukwazi ukungena la ngoba ingubo kaNkuluNkulu bungenayo, bungayimbathi mawungena endlini yesonto, bungenase buze. Uthi ke phindele emhlabeni, ubani lo phindisela abantu emhlabeni sebefile? Wayese evuka ekufeni kwakhe uJeremiya, bafowabo bathuka isimanga. Ilento engiyishoyo ukuthi le ndaba ayibatshazwa ngani ngoba nabafileyo bavuka, neyishosha zasukuma. Zasukuma ishosha. Kade singapha nje endaweni yaseNkandla, abefundisi bawofakazi basePhakameni. Kwafika ingane la ingakwazi ukuhamba, ingakwazi ukukhuluma. Kodwa njengoba besikhona abazali bayo bebeyilethile, iyakwazi ukuhamba, iyakhuluma. Ma bethi bayayiguqisa into engiyinakile ingene esangweni njengoba ngihleli, bathi bayayiguqisa ithi ngizoyiguqela, yayisiguqa. Bathi ke babonga ukuthi siyakwazi ukuhamba, kodwa bakubali lokho kokukhuluma. Kwakuma imoto emnyama, imoto le engihamba ngayo, yayisikhuluma ithi imoto emnyama, yayingakwazi ukukhuluma. Bafika nayo lapho ePhakameni kade seNkandla ngonyaka ngesiwombe lesokuqala. Namhlanje mase sibuyela khona uNkulunkulu wasePhakameni le ngane wayisukumisa iyahamba, yayingakwazi ukuhamba, ingakwazi ukukhuluma. Ingane ephilayo, hayi ukuthi ingane esikhuluma ngayo ingane kwane ukuthi mhlambe iseyashona noma injani. Cha, ingane ephilayo, abazali bayo bakhona eNkandla, ngayiwa khona ifika ibonwe nansi, bayibona befundisa. Akubatshaza ngani ngeke imsithola icala ngamhlaba sifika le ndoda lapho lo ndodana kaShibasa ayisefike khona lokuthi asibabazanga imsebenzi ke leyo eyayenzeka koShibasa, ngoba umuntu lo wavukayo le ndodana kaShibasa uJeremiya, umuntu wayesefile, akho umuntu wambeka izandla wamthandazela, wayesefile. Inkosi isebenza kuye ngomoya, ayikafiki ngisho enhlangwini. Ubona umuntu ngesibonakaliso usegoli, umnika imiyalelo uthi ubotshela ubaba wakho ukuthi indlu yakho angayidilizi, ngoba ngamhlanga ngifikayo enhlangwini ngiyofikela kini, ngofike ngene endlini yakho, yona ngiyofike ngene kuyo. Akakamboni enyameni, akaziwa enhlangwini. Thangu bemhlo
wayesevuka lo mfana eseyixoxela abanye wabo le ndaba sebeyithumele ekhaya ukuthi nansi indaba kade siyenzekile kodwa manje kukhona inkulumo elengayo yokuthi uthele umuntu uyofika ezweni lasenhlangwini uzofikela emzini wakwethu ubaba uShibase utsisa makangayidiliza indlu yami ngoba lo muntu wasezulwini engimbone ephethe okhiye uyofikela khona wayesekhipha imali lo mfana ayisenika abafowabo ethi ngicela ningithengele indwangu emhlophe angimazi noma wayazi imgalika kodwa uthi ngithengeleni ingubo emhlophe base bemthengela ngibona ukuthi wathenga nje indwangu wayesehlale emphethe ngoba angikholwa ukuthi wayazi ithungwa kanjani ingubo emhlophe ngoba ngikholwa ukuthi wathunga efana nekaShela kuhlala isikhathi le ndaba ikhulunyiwe abayikhohlwa ngoba isimangaliso einhlizweni zabo ngiyadabuka ngoba akekho umuntu wakaShibase lapha kodwa uNkulunkulu wangena ngodumo olukhulu ezweni lasenhlangwini nasemzini wakaShibase olungenakulinganiswa nalutho angazi ziningi indawo uShemba ayihamba kodwa ngiye ngithi mangicabanga ngengqondo udumo angena ngalo emzini wakwaShibase nasezweni lasenhlangwini ngimangala ukuthi abantu basenhlangwini bahlaleleni bengeze ephakameni thambu sathana sazi ngeke sisho njalo thambi icala sazi ngoba khona icala eladaleka muzwa selethezini waphela ngahamba ngaze ngawufika khona awukho ma abantu bethi ukhona lo muzi uphi ngoba iqele nje kodwa inhliziyo yami ithi ngokubanda kwenhliziyo yabantu basenhlangwini endabeni enkulu kangaka eyathinta bonke abantu abakhona yathinta ibandla laseWeseli kwaze kwaba kabili kwaze kwaba kathathu uNkulunkulu wabaqhelisa uma uya lapha kule ndawo yaselethezini uNkulunkulu wenza isimanga yonke le ndawo ezungeze indawo yaselethezini lapho okwambi kwakhona isiziba uShemba hamba khona isiziba esuka eNazaretha engasena kufika eMkhomazi kwaphuma amatsha ayisithupha imizi yonke uyayiqhelisa inhlabathi ithi lapho kwakhiwe khona imizi sekuyiqele nje lenkomo kodwa uma ubuka intabeni phezulu ungawakho umuzi inhlabathi yakhona ayithintekile ayinani manje ke indaba siyenzeka ngokuthi amantombazana amabili kaShibase mayihamba eyangasolwandle endaweni ekuthiwa iFomshana eyihambela nje ngazi noma ayithunywa abazali sehlangana nalo muntu hlangana nomuntu wembethe ingubo emhlophe uthi bantabami phendukani nisindiswe nginibhabhadise ukuze niphephe kulolu laka oluzayo yekho umuntu olubonile ulaka mhlamba silibona ulaka silona mhlambe asilubonanga ngoba uyakhuluma ukuthi ukuze niphephe kulolu laka oluzayo phendukani nginibhabhadise wayeseduze kolwandle bayesebethi siyavuma Nkosi siyavuma baba ukuthi usibhabhadise
babe ngakamazi uShembe bathi siyavuma baba ukuthi usibhabhadise kodwa manje sicela ukuthi siye kubazali besiqale ekhaya kubazali bethu basivumele sibabikele bese sibuya babe ngamkhohlisi babe ngenwe into babe funa ngempela uShembe babhabhadise bayise behamba uShembe wathi kulungile hambani bantu abami bayise behamba sebeya khona sebefike bebike ekhaya ukuthi cha sibona umuntu lapha lo muntu ufana nalo muntu abafowethu ababekhuluma ngaye laba basekhulu nimbona phi na kulo lelizwe lakithi kuphi na ngaseFomshana utheni kini na uthi cha ufuna siphenduke asibhabhadise sase sicela uthi ngokwesabeka kwakhe sehlulekile ukuthi sithi hayi asithandi ngobesabeka kakhulu sase sithi sizobika bese siphindela khona lamantombazane uShembe wababhabhadisa abuya wabhabhadisa wayeseza kulo muzi wakwaShibase njengokusho kwakhe sefike ngena endlini yalo mfana njengokusho kwakhe kwayeswelakala ingcingo ngalezo nsuku babeyoshaya beshayela abafana ukuthi sesenzakele isimangaliso esasibona uJeremiya lokho okungakaze kubonwe umuntu lokho iso lingakaze likubone nendlebe engakaze kuzwe uNkulunkulu wakugcinela ukubonisa abantu bakhe abathandayo nabamthandayo mina ngibona ukuthi kodwa wayegcinela abantu bakhe kulelizwe lakithi abathandayo uma esefikile lapha kuqondana nesikhathi sokuthi abekho labafana kodwa umndeni wakwaShibase wamthanda lo muntu waphenduka kangangokuthi umkhokheli oqala wasenhlangwini umkaShibase Juliet uyena owayemkhokheli wasenhlangwini baphenduka uNkulunkulu wabenzela umusa ababhajadiswa bayithola leyo ngubo emhlophe kepha imhambi mayo kulelo lizwe wembathiso kumhlophe esekhona lapha emhlabeni kodwa owena uNkulunkulu muhle akafani nowesizwe hlale nicingele indlela njalo zokuthi emazwini engiwashilo abantu bami ngizobaweza kanjani uma sebefika lapha beshaya khona uDongi bayembeswa namanye wabakhela indlela ukuthi noma umuntu esehambile emhlabeni noma wayengayimbethe wemhlophe ayembeswa bayabonakala umuntu eseyembethe ingwemhlophe ma labo abasuke bemembesa bakubo inhliziyo yabo iphelele ukuthi lokho abakwenzayo umsebenzi kaNkulunkulu wokukholwa abenzi nje indaba efana nezinye indaba ngoba maNazaretha into eyenzeka ezweni lakini inkulu kakhulu ayifani nalutho olukhona emhlabeni akufanele ngabe singabantu abapholile enhlizweni ngale ndaba kaShembe fanele ngabe uyikhuluma uhamba endleleni uyikhuluma ulele uyikhuluma umaya uyikhuluma uhamba ngendlela uyikhuluma noma yini
ngoba ikazi bekhona into ekhona enje emhlabeni. Abantu abalobayo baloba nje izinto eziningi emhlabeni, ezinye ziyasiza, okunye akunamsebenzi. Kodwa indaba engibona ngathi mina fanele ngabe sinabantu abayilobayo kakhulu lapha eNazaretha, indaba kaShembe. Ngeyinhlangothi angisaphathi kumthetho. Ngoba abanye abantu abazi ukuthi noma ngabe ukukholwaphi, uNkulunkulu wasekuphakameni ekudabukele wayembathi ingubo emhlophe. Bakhona abantu abanayo ingubo emhlophe. Abanye ke bayasola kwenziwa kanjalo. Abanye banayo ingubo emhlophe. Asazi noma bayemukela ngeinhliziyo ezimhlophe, noma bathi hey savelelwa ilento yakwaShembe, sihlale sinike idwedwe ezimhlophe, kodwa mhlambi biyobasiza ukube bayemukela ngeinhliziyo ezimhlophe. Kodwa engikukhulumayo ukuthi uma uShembe sefikile lapha kulomuzi wakwaShibasi, wayesebuyehamba, shuthi wayesebuyela ngapha ekuphakameni, wahlala wabuya, kanti ngey'nsuku abuya ngazo kuqondana nokuthi kuzovulwa indlu yebandla lamaWeseli. Leli bandla lamaWeseli liphethwe umfundisi uMathews. Akho inkonzo yamaNazaretha, sewumuzi nje waShibasi. Kanyana zakhe izimbili zamantombazana abafana baseGoli. Uthi ke nami ngiyathanda ukuthi ngiye ngokhonza kanye nabo njengoba bevula indlu yesonto. Sase sisuka isitulo. Umfundisi wathi angifuni nokuthi ngimbone lo muntu. Funje ngithi nokuthi ngimbone. Manje uyangena uShembe lapha endlini yesonto, mase ngena abantu bonke bamxoxa, bamshaya. Shembe washaya enhlangwini. Mhlawumbe yiyo lento esele eyenza ukuthi abantu basenhlangwini kube likhuni. Yebo wabathethelela laba babemshaya, kodwa ukufika kwakhe fiko kwesibili wayengaphele muntu, wayengashumayeli, wayethi uzokhonza kanye nabo njengoba kuvulwa indlu yebandla lamaWeseli. Bamxosha, bamshaya, kwaze kwalamla eMshibase nenye indoda eyayingakholwa nje, kodwa eyayimthanda uShembe yakwamntana uKhambi. Yalamla ke waye umuntu wayesidlakela nje, engakholwa kodwa ndawo engakholwe Weseli nakholwa ukuNazaretha engakablande, kodwa wayemthanda uShembe. Thema sebemhlanganyela abantu sebemshaya, wayese bengenelela bona oShibase sebelamla naye lo muntu wakwamntana. Hlala kwaseqhamuka indoda yaseMabheleni. Lo muntu wayeyinyanga. Simanga uNkulunkulu usebenzisa yonke inhlobo yomuntu. Yonke inhlobo yomuntu. Maya indlela yakhe. Wathi hayi lo muntu ngiyamthatha ngoba koze kudaleka icala abulawe endaweni yakithi. Wayeseyithatha inkosi. Yahamba yafika khona, yafika yashumayela kulomuzi walenyanga. Baphenduka abantu bakhona, baphenduka wonke lo muzi waseMabheleni. Kwaba umuzi wesibili ophendukayo enhlangwini.
kodwa engakahambi Shembe ingakamthathi le ndoda yasemabheleni washiye ekhuluma amagama alikhulu. Mase bemshayile sebemkhiphile endlini khomba le ndlu yesonto uthi akulutho lo, uthi ma uNkulunkulu engithumile kuleli izwe laseNhlangeni konke lo khomba le lo bidliki lofana neindonga einethiwe kophela ngasuku uma uNkulunkulu engithumile maye ngangithumanga kuyona wabashiyana lezo bathi hayi suka sikhathele abantu abazenza uNkulunkulu wami ngiyala babethamba Shembe angazi ukuthi indaba yakhe umuntu onjani mangabe umuntu kodwa njalo nje ilula ma nokuba cabanga nje ngoba laba abantu babengamkhipha esontweni sasingekho isidingo sokuthi bemshaya kodwa bambekisana bamshaya amadoda impela asesontweni bamshaya impela. Umfundisi ethi akamfundi wayengaphoqeleli ukuthi ufuna ukungena ngenkani wayesesendlini bathi akaphume wathi kulungile ngizophuma bamlandela phandle bayomshaya phandle mase bekwenzile lokhu wakhuluma lamagama akuphelanga inyanga engaka uShembe hambile sukumoya siphela sayithela phansi le bathi hayi sizohamba siyosonta kwenye khona ibandla elinye lamaweseli eliseduzane eliseqamamani khona bahamba bayongena khona nayo kwadlula insukwana emva kwalokho kwafika isiphepho sayithela phansi. Ngithi zazi zabantathu kuthe kule yesithathu base beqala sebebona ngoba kule yesibili abanye babesathi hayi into yokwenziwa le umuthi kwenziwe ngomuthi abanye base beqala sebethi hayi yena lo muntu wayixoshelwa abantu ke abangakholwe kweseli babebuza ukuthi kanti lo muntu nina nithandazana wathi umuntu efuna ukungena ezothandaza nani namshaya na kuphi lapho ukuthi shayani khona umuntu na lokhu kukholwa kwenu kunjani ezothandaza nani mase kukule yesithathu kwakwesithathu base beqala manje sebefikelwa umoya cha futhi kuzophela izwe lo babe yavuse indidiliki bathe mase bezokwakha le sebethi bazovuselela le yokuqala yawayo base beya kwaShibase sebeyothi Shibase sinosisi sona siyabona ukuthi ngempela lo muntu esamxoshayo kwakuumuntu kaNkulunkulu sona siyacela ukuthi usilandele yena usifunele yena lapha ngakhona ukuze sizokwazi ukushweleza kuyena ngoba siyabona ukuthi kuphela izindlu zamasonto aseweseli ezweni laseNhlangeni wayesehamba kuShibase eseyicinga inkosi eseyifica la ifica khona inkosi yathi kulungile ngiyenza
indlondlo yomusa engenasihlungu kwabakayise. Indlondlo yomusa engenasihlungu kwabakayise. Laba abantu bamenze yonke lento abamenze yona, kodwa ma becela bethi sicela uzoxolisa uthi kulungile ngiyenze. Ngela ngafika ngalo wafika ehamba nebandla, ehamba nenhlokomo, hamba nebandla lamaNazaretha umhlophe, abantu ababeza kwase kwenziwa inkonzo, sengingenwa lapha endlini ngaphambi kokuthi kukhulu indaba yoxolo, base sebemvumela. Indlu yayingakabi bikho, bamvumela behlangane kanye nabo Thandaza, kodwa bacela ukuthi baholwe kuye ngokuhlabelela. Bahlabela samaweseli esithi ixilongo elezulu liyahlokonyiswa lona, indumo ezinkulu ziyavakaliswa zona, zihlazulwe amangcwaba ziwaqande, ziwucande umhlaba. Ma iqala leli gama kwahlokoma yonke into. Abanye abantu bavukwa umoya, abanye abantu baphalaza izifo. Babe ngayazi indaba enjalo leli gama. Wayese emva kokuthandaza sekukhulunywa kuthiwa sonile, siyacela ukuthi sithethelele. Akazange akhuluma amagama amaningi sheme. Wathi bantu abami, njengoba nithi nicela intethelelo, ngiyanithethelela. Ningothethelelwe namhlanje. Wahamba emva kwalokho base bezama ukuvusa indlu leyo qala, bayakha bayiqeda, baba novalo lokuthi mhlambe kuzobuye kuye umoya udilisa ayizanti, baphinde bavusa lesibili nayo ayangadilika kuze kube namhlanje. Ngazi noma sebayishintsha yini, kodwa ayibange isadilika emva kwalokho. Fika kaShembe endaweni yaseNhlangwini, efika ngombono womfana kaShibase ehambile esekuphakamile. Ngiyayithanda le ndaba ayikhulumayo uShembe ethi ukukholwa kwakho ebandleni lakini bekukuhle eqondile noma umweseli. To yinye kuphela ushoda ngayo emhlophe. Kangakanani mawuNazaretha, ma ukukholwa kwakho qondile ethempelini lakini, kholwa kulo wembethe lengubo emhlophe. Umvuzo wakho ukhulu kangakanani. No, naku 14, naku 23, naku 25, naku iguqo esika 12, esika 4, esika 8, Thandazo wasekuseni 9, Thandazo wantambama 6. Bese basobulimi lwakho ngobulimi
uyazigabisa kakhulu limi luyazigabisa kakhulu khuluma indaba kaShembe lapha ePhakameni indaba ezikhulunywayo indaba kaShembe yikho enye indaba ekhulunywayo uthi baba mkhuluma ungazi ukuthi uzothini thula ngcono uthula talifuneka uhleko kulomuzi lweyikawo uthi kukhulunywa indaba kaShembe kuphela sindafuneki yona ndaba ebengithi anginilandise yona namhlanje indaba yokufika kaShembe ezweni lasenhlangwini ngisazo ilanda uma inkosi ivuma lapho udaleka khona isiziba elethezini lapho kwadabuka khona kwavela amanje ayisithupha ayithakuliwe inkosi ngusisi